Azomarinate lezi zinja lezi. Akuthina manje ngiyothatha isibhamu ngidube straight. Eh, eh lento okudliwa kwekheza ngeke ngeke iyaxaka manje. Esengikhiphe emalini kabili manje kazi umsebenzi ngizowuthola. Eh, hey madoda, hey. Eh. Hayi le kheza iyadlisa manje, hayi ngeke. Hawu le ndoda le. Hayibo. Ufunani? Hayi bo ndoda, qhamuka usuvele ehlathini manisuka apha. Ufunani la baba? Hayi bafo, ngisayijilele la ngicabanga le ndaba Ushila, yekheza bakwenda lokudliwa ushile le. kakhulu eyingeke bafo. Hey. Phela ikheza ngayisapotha baba. Ikhezi ngikhiphe emalini bafo, hey anginawo nomsebenzi nje ngifunana nomsebenzi. Ah mina bafo uyakhuluma lapho ngakuzama phela umsebenzi baba. Hawu ngempela bafo, angajabula bafo, hey. Inkinga umsebenzi bafuhlukile eminye imisebenzi. Imisebenzi uyenza umsebenzi mase uyahola simthande. Hawu ngawujabulela lo msebenzi bafo, hawu Eh. ngawujabulela kakhulu. Untshele bafo ukhuluma nobani-ke lana? Ah mfethu ukhuluma nosiyazi mfethu ngiqhamuka la ngasemlazi mfethu. Ah okay ngasemlazi. Ya ya mfethu. Hayi uwazi ukuthini bafo? Awuze vele ngami ngokutraina manje uzobamba uzobamba nomsebenzi. Hayi sambe bafo. Hey. Hayi right asambe. Eh kahle bafo ungitshela umsebenzi wani lo ofuna unginika wona. Nginesikwele ngawe Nkulunkulu ngicela ungigcinele awuyithemba lami engilithandayo Nkulunkulu ngicela ungigcinele awuyithemba lami engilithandayo Nginesikwele ngawe Amantombi aseqhamuke la. Nkulunkulu ngicela ungigcinele awuyithemba lami Hayi hayibo bafo. Wahlala wedwa manje wenzani? Bafo inkinga zomhlaba. Hayi mfethu othi othi kuhlalise. Kade ngincane. Ah injani impilo bafo? Hey. Inkinga zomhlaba babi. Iy'nkinga zomhlaba awungichazele. Ngoba ngihleli la nje mfethu. Ngalazi ogwini. Ngicabanga ngike esontweni mhlawumbe ngizobathola nje. Ubaba uphini mfethu. Ungabathola noma bedlula nje la. Unaye yini wena la? Hayi mfethu hayi, indaba zokhwini angiyingeni nje mina lezo y'ndaba indaba yokhwini ngeke hayi. Hayi. Kuyabheda. Hayi nami angathi nami ngifanele kuye esontweni-ke manje. Nami Isonto ngiyafuna. ngathi lizoba Mhlawumbe right ngizobathola nami. Ya ya soba. Hayibo, hayibo. Ngathi ngiza nikhuluma ngesonto nje. Ya ya sikhuluma ngesonto. baba. Bafethu, ngizovula isonto. Niyafisa ukulazi igama? Bazobe khona okhwini. Bazobe bekhona laba. Igama uPastor Veve Pelicious. Awu. Hayi sibhedela. Igama lesonto. Siyele nje ngegama Kuze lesonto. sibakhombe khona nokhwini lapha. Igama lesonto uPastor Veve Pelicious. Mfethu, Sibuze ukuthi bazobe awusiyeke, khona asikubuzanga nokhwini. amagama esonto. Asikubuzanga ezinye izinto. mfethu. Sebakhona yini nomama esontweni? Njengoba ngisho uPastor Veve Pelicious. Bafo usiphendule lento esikubuzayo. Azinceku zami. Nina nizoba abazalwane abakhulu. Usathi hloseni baba. Hayi, lelo bekuwubizo. Othi kuchazele indaba mnganami. Kulokhu ngiyobe ngibe umfundisi Ey ey ey. Sondela kancane baba. Sondela. Sondela. Kunjalo manje. Sondela baba, sondela. Sondela baba. Kunjalo manje, Sondela. mfethu. Awu, oh. Sondela. Ususibambe inkunzi manje. Eh khipha imali wena. Khipha imali. Hawu mfundisi. Anginamali. Ah! Anginamali. Eh letha le jezi wena. Let let let. Oh, Letha, letha ijezi man. awu mfethu nabiza mfethu leli Khulula. jezi. Eh wena man. Uthathe imali kuphela mfethu. Letha man. Uzosithengela la. Thola mfundisi. Letha. Mfethu kanjani manje kanjani manje mfethu manje mfethu. Kwanza buka Kanjani lesigqoko. mfethu? Original Mfethu thini manje mfethu? Sigqoko. Mfethu imali empuphu mfethu ngithunywa mfethu cross mfethu into oyenzayo. Yini into oyenzayo? Mfethu uthi noma mfethu ngiyangipuphu mfethu mfethu yabo into oyenzayo mfethu. Bakho ngicatha mina mfethu ngicatha mina mfethu. Ijazi lakhe Ngicatha mina liyabiza mfethu ngiyakwazi mfethu. Betha lento oyenzayo. Mfethu. Yini mfethu? Ngami noma Bakho mfethu yini mfethu into oyenzayo mfethu iyabheda mfethu wrong mfethu ubhebhe. Ngiyakuxoxela, ngiyakuxoxela mfethu ukuthi sibambe sonke inkunzi mfethu ijezi. Ufalani bese manje ubale mfethu bempuphu mfethu. Ninge ningilandele bafana bami. Mfethu ngiyamtshela mama ngasuka. Hawu mfethu ningijikela nobabili. Hawu. Hawu. Amadoda ngijikela omabili. Hawu mfethu awungishiya mfethu. Hawu. Yazini. Vele anginandaba nale mali. Ngiyodla umnikelo wabazalwane. Sinish. Ngoza ngayilindana le ndoda manje ayisafiki ngani. Hola ke. Yes yeah. Yizo. Ayizwa lento. Chess. Yeah. Boss. Eh kusebenzekile mfana. Hayi hayi akufani kuyazama. Awuthi ngibone. Wena mali isebenzile le mfana. Yebo yebo yebo. Awusebenzile. Hayi ndoda. So wakho wena. Ngingavele ngishiye lento onginike yona. Hayi yazi ngithathe ibambe kanjani? Hayi okay. Ngithathe ezansi lapha ehlangana khona. Hayi sizosala kahle. Sure. Emntasisi kuze kushaya isikhathi angidluliwe ngane endlini. Hawu. Ngichazelile nje izolo. Angikuzwanga kahle bengisebuthongweni awuchaze kabusha. Sengijwayele undlulela uma nami phela ekhaya manje. Uma ukufundise kabi. Ya futhi wena ufika lapha izolo niphambana nani. Awu mntaka six relax man relax. Ubofunda ukuthi ungilalele ngiqede into noma swalela. Khombisa ukuthi ngimdala kunawe. Angiyena futhi mntasi sakho ngumalume wakho mina. Izolo ufika nabantu wena laphana ngimarine bangimarine ukhona njalo ngisho futhi iy'nkabi zakho bufuna ngishanga ufuna ukudlala umuzi wami. Hawu lutho. Kanti-ke labafana laba bengibacelile ukuthi bazongikhombisa la uhlala khona. Yakuthi mntasi ungabe usaxoxa ngiyabuya. Sodlala umgaya phela la. Impahla zani-ke manje Imtholo wakho. Buyela emakhaya. Phela kusona isikhwama sami lesi. Ngizomfonela u-anti emakhaya ngimtshele ukuthi uyeza. Akusona phela isikhwama sami lesi. Ngisithandile esenakhe thatha lokho. Awu ngeke. Sodlala iy'ngane phela. Usuyangixosha nje njalo. Ham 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 ham. Wathi ngiphumule la. Ngithi ucabanga kahle ukuthi ngizenze njani. Khekhe windoda, cabanga. Oh. Uma ngiyocela abafisi laba bangisiza ukuthi ngimthole. Dlulela endlini zabo ngeke phela ngeke ngeke ngeke. Ngeke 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 ngeke. Into kuthiwa umalume nje inja. Inja yomuntu la ndoda. Yinja nje. Ha. Mfethu le ngikubuka mfethu. Hayi indana afuna uyidlala ikhululeka Ufathana noplastiki neyikhwama uxoshiwe. Yabo mfethu, kalfidi bese safuna nanombiza ngomalume bafethu. Ngiyafika laphana Ngizwele la endaweni. ungixoshele nje phela ukuthi angidluli. Ngokungandluli nje mfethu. Ngathi ngiyisilima ngisuka le emakhaya nginayo nemali yokubuyela emuva. Ulibethi kwakhe lapha kade kuba abazali abekho lapha. Usiyangicela nomuntu wakhe ngiyacela ngizame nendawo yokuhlala. Kangana undlula come on mfethu. Nawe phela mfethu kumele ubone ukuthi Hayi, unjani. ukuthi sengijwayeze umaphe semakhaya wathi ngabondlula nje uzongenzela yonke into manje usengixoshele nje. Kanti Awu lo muntu uyasho emakhaya. Kwanzi emakhaya. Ethekwini. bafethu indawo yokuhlala please ngiyacela madoda. Hayi awukhulumi nalo mfethu mina ayikho nje indaba. Manje manje nanenkunzi izolo ngithathele ngisho imali 400 sonke. Madoda ngisengakhokha nanokukhokha ukuhlala endaweni yenu. Uma-ke mfethu yazini uthi sikhulume eceleni nalo mjida kukho into engicabanga yabo. Alright. Alright. Amadoda la. Uthi ngale mpahla libe lishiwo lo mjida phela siyayidinga imali futhi sibroke. Awuqhamuki uzokhipha malini. Mfethu vele uzokhipha malini? 300. 300. Dang, phamisa amasebenzi. Hayi ngeke mfethu 400. Ya ngizoya i-right i-right bafo ngizokwazi ukuyikhokha. Hayi asithathe ikhwama sami. Uzokhokha siyibona endlini. Awu madoda kangizuza awu. Athi ngikhiyele lisona. Fanele igiwe lami. Ukwazi ungazondela. Oh, oh. Sanibonani, sanibonani zingane zami. Yini manje? Ufunani manje? Bese nje isikhathi sifuna ukuhamba serious phela ufunani. Oh, bengifuna unitshela ukuthi ngivule isonto la. Kwamanje nje ngiqeda kuchela lapha athi ngifuna kugcwale wonke umuntu wala entshonalanga. Sifana futhi nesonto lakho. Angithi ngiyanazisa. Ngiyachaza lapha. Ngiyabonga bhuti wami. Uzokuthanda uNkulunkulu wena. Iye kulabo sikhotheni uhamba nabo. Yazi, hey, hey, mfundisi. Ngicela ukuhamba please. Awu, Khona izinto ekumele ngizenze. awunciko kanjalo. Hayi, simoshe isikhathi. Hayi, mfundisi. Yeah, ngibone njalo. Nilo anti le emakhaya ngikaze ngikhohlwe. Hello. Sawubona anti. Ya, Christine. Ya, ngithi angikutshele la ukuthi ukhekhe ngimthumele emakhaya ngoba anti ubesengenze into e-right la. Hawu, usemthumele emakhaya. Yebo anti ngimthumele emakhaya nje uzofika nje matuze. Mnikade imali yokugibela. Ngimnikeni imali yokugibela, khululeka anti uzofika nje. Ngicabanga ngizofika kodwa. Yebo anti. Oh, hhayi-ke kulungile umbheke nasefoni Hhayi. right, umbheke Okay. Oh, hhayi ngizomthinta naye ngimbuze ukuthi usekephi nendlela. Oh, hhayi ngeke uzwayikhele. Okay. Oh hhayi into ebesixabanela nje naye ukuthi akangidluli ekuseni kuphela. Jwayele naleyo nto ngala. Hawu. Yebo yebo anti. Wenze sure ukuthi uyamfonela. Oh. Hhayi sibonge. Abhayeke khehla. Yebo, oh anti bafundisa ingane ukungandluli ekuseni mase beyifoxelela kumina. Bangibhedela. Wala-ke. Ngoba manje nina niqiniso nizothithiza nemva kwami nifunani futhi la? Sathunywe. Ngithunywe uba? Siyazi. Thithiza nje manje nina indaba. Usasithumile. Oh, ngithumile uyephi yena? Alright ke. Uzonilanda hayi madoda. Bo njengoba senithumile-ke. Nani senizonisebenzela-ke manje nezwe. Wena indaba ovumi. Senizonisebenzela-ke wena lesinto yami. Khona into engiyidingayo efana nanomsebenzi wami. Manje nawo sanibula phela indaba nihamba manje. Senithumile-ke. Senizonisebenzela-ke bafana nezwe. Senza muphi manje umsebenzi? Lo wenzayo yena usebenza muphi umsebenzi yena? Akamtsheli. Akantshenanga. Ungase uphathe into yamalume ungazi ukuthi nenza muphi umsebenzi. Nimbuzeke nifike naye futhi kusasa. Yazi futhi nendaba ningafiki ningatholanga igqoka bafana soxabana ngempela. Nezwe. Siyakuzwa. Kuyasazi isikhathi sokufika lana-ke yena-ke sengizobuza kuyena. Ya, igqona ayikhohlwayo hambani. Wemshana, usufikile kodwa emakhaya. Hayi bafo ngisitake rank. Hayi man, ustakephi? Ususulinde wena laphana. Ish awume man. Hayi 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 hayi, angiyifuni le nto enzayo. Angiyifuni le nto enzayo mshana. Yazi usisi lapha mana mshana unayo imali yokugibela. Cha malume anginayo yo. Eh mshana, kodwa hayi sende i-account number yakho ngala nje ukusendela fast ukuze ukwazi ukuthi cha uke vele njengamanje. Sesitobhini. Oh sesitobhini. Yeah. Hayi mshana ngiyakuzwa. Yebo malume ifake ke imali. Hayi mshana ke usisi ukulindile ushesheke. Hayi Sure, okay. uhambe kahle. Correct. Bye. Oh mangandluli madoda. Iye, ngoba besibukile into yami manje. Vele nganikeza umsebenzi nge-spirit hayi. Ngeke. Hawu, hawu, usakhuluma kwalade Yes, yeah. mfima lo. Hey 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 hey, usabaleka, hey usabaleka. Woza woza la woza la lethi phone. Kanti bathona inkunzi ibamba kangaki? Oh, lethi phone. Ngibona eh lethi phone. Sime. Abantu ulambile wena. Yeah. Ah, bafethu, anenze nisubscribe lapho. Like. Like and subscribe. Ntshonalanga mfethu, nisenzele izinto zibe grand. Nani nizoba grand. Sohlezi Nkulunkulu.